Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Yizwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Yizwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba unxusa ubaba wethu osemazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa engcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ayifundiswayo ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ngokusipha lesikhathi samanje sokuba sikwazi ukuhlanganyela silizwe ilizwi lakho kuzo zonke indawo esikuzo ngomoya nangeqiniso. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani kwethu umfundisi umhlengi Zondi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yemibhalo ekhazimulisa uJesu Kristu yena yedwa oyisibani sendlela yeyiqiniso. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umlindi mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngawe imbalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Ayikho enye indlela esinikiwe yokuphila yeqiniso ngaphandle kwale esinayo esithola ngoJesu, ukuyena osilandele ukuphila ethuneni nasesihogweni ngokuthembeka kwakhe uNkulunkulu owasidalayo, wasenzela konke okuhle. Manje ukholo lwethu alusancikile kwenye into esingayikhonjiswa noma sithembiswe ngabantu yasemhlabeni, ukuba konke okuphambi kwethu kudaliwe, konke okusemhlabeni kudaliwe. Ngilungisela incwadi yaMaroma sehluko 4. Uma kudaliwe kufanele nathi sihambe njengezidalwa, singakholwa ngokudaliwe,
kepha sikholwe umnini mandla onke ukuze ekuhambeni kwethu sazi intando yomdali kwezinto zonke bese senze lokhu okufunwa ngumdali umnini mandla onke ukuze sithokozise yena. Sesinabantu-ke abaningi abanesifiso sokushumayela ivangeli. Ekushumayeleni kwevangeli uma ubhukuda usuke ubhukuda mawubhukuda usuke usemanzini adinga ukuthi izinyawo zakho ngicela ungilalelisise. Uma ubhukuda izinyawo zakho akufanele zithinte emanzini emini enhlabathini noma esihlabathini ngokuba uzobe sowuhamba uzobe ungasabhukudi. So izwi lenkosi lifana namanzi ajulile. Izwi likaNkulunkulu lifana namanzi ajulile. Uma ungena phakathi ungena ungabe usama ngezinyawo zakho ngokuba umiswa amanzi, wena into ekumele ukwazi ukuyenza ubhukuda. Ubhukuda kusho ukuthi unokuqonda nokuhlakanipha. So ngizoveza le ncwadi bese ngiqhubeka. Incwadi yeZaga sahluko 8 kusukela kuverse 1. Incwadi iZaga isahluko 8 ivesi yokuqala ukuhlakanipha. So uma usunokuhlakanipha, ukuhlakanipha kwenza ukuthi ungaminzi noma ugwilize emanzini. So ukuhlakanipha-ke isiphiwo esivela kuNkulunkulu. Ukuhlakanipha akumemezeli nokuqonda akukhiphi izwi nokuqonda ngeke uzukwazi ukuhamba ngezwi likaNkulunkulu ungenakho ukuhlakanipha noma ungenakho ukuqonda. So uma okwehlise lapha, uma sowuqala uhamba ngezwi likaNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakho awusahambi ngokuqonda. Ngifuna ukuthi uqonde uma usemanzini ajulile ubhukuda awumile ngezinyawo. Ukuhlakanipha kwenza ukuthi ukwazi ukuntanda emanzini bese ubhukude ube ne-direction yokuthi uya ngalaphi. Ungafani nomuntu ongakwazi ukubhukuda. Ziningi indlela zokubhukuda. Khona ukuhamba ngaphansi kwamanzi, khona lokhu abathi isitayela samahhala, khona lokhu abathi i-butterfly, bese kuba khona lokhu abathi i-breast stroke, bese kuba khona i-back stroke. So ukuze ufunde ukubhukuda kufanele ube nomuntu ozokusingatha akubheke, akufundise ukubhukuda ukuthi kuphefumulwa kanjani emanzini, ukhahlela kanjani emanzini, uwaqhenda kanjani amanzi. Khona uzothi uma usubhukuda uzokwazi ukuthi uhambe ngendlela. Uma kumele uhambe kulayini uzohamba kulayini wakho. Uma ubhukuda ungakwazi, ungabhukuda uzitshela ukuthi uya phambili kepha uzijole eceleni ngokuba indlela obhukuda ngayo ayinakho uhlonzo awufundisekile. So uthola ukuthi uyabhukuda uhamba ukwazi ukuthi uphefumula indlela yokuphefumula awubhukuda into engaqondile
bekumele uqonde istroke sakho siqonde wena sakho siyagwegwa kuyapho usemanzini kanjalo nezwi lenkosi uma uzolizela ngobuso uzozitshela ukuthi ulayini kepha uma uphuma eceleni uzozitshela ukuthi uyabhukuda kanti usemanzini amancane uzihambela ngezinyawo zakho kunabafowethu engeke ngithi baba nomona abafowethu uthola ukuthi siyakhonza nabo babe nomona ngokuba lesiphiwo enginaso noma lesiphiwo engisinikwe uNkulunkulu basibuka basithathe kancane babona ukuthi into engenzayo bangayenza nabo babiziwe bese ngoba baphume endleleni khona isifundiso sika Jesu. So uma sithi sibuka kuJesu sibuka kuyena ngesifundiso uma ukuthi uJesu waphendula manje aba yiwayini nangophendule ke uma ukuthi uzobukela yonke into eyenziwa uJesu njengakho nje ukubhabhadiswa kwabantu emanzini njengakho ukwenza isidlo sakusihlwa ngewayini iwayini elibomvu ukuthi inhlobo yewayini kepha iwayini elibomvu so angikwazi ukuthi ngoba nako kuthiwa iwayini sengizothi hayi fanele kube uwayini oluhlobo oluthize ekumele sisebenzise thina amapholo akubhalwanga kanjalo eBhayibhelini uyangizwa ukuthi kanjalo ke nokubhabhadiswa kwabantu akubhalwanga ukuthi fanele babhabhadiswe emfuleni kuphela ngokuba akubhaliwe lokho eBhayibhelini akubhalwanga kuthiwa isemfuleni kuphela ngokuba kumekhona amanzi olwandle amanzi asigezwa yiwo uphawu lolo lokuvuma izono zakho nokulandela umyalelo kaJesu Kristu. So omunye wabafowethu besikhonza naye wase Eastern Cape wafike nomfutho kepha wayesethuthumile uThixo ukuba sebenze ekusebenzeni kwakhe useyaphuma egroupini uyahamba egroupini lesikole ukuthi uyokwenza umsebenzi ngoba abazalwane bebefuna ukushumayela abafuni ukuphazamiseka bafuna ukwenza le khona bezobusa khona akunankinga nokushumayela kwakho into engendaba nayo ukuhamba utshela abazalwane izinto ezingekho bafaka umoya wenkohliso ngoba ufuna wena ukuveza amandla akho hayi amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ngezwi ubuhlungu ke uma uzofike umzalwane afunde ngaphansi kwakho besaphume ngokwakhe ningabambisene ngoba ezwini kaNkulunkulu kuyabanjiswana kepha waqala wafuna ukuzimela yabo njengoba sabantu bright sinikwe izwi bese ngifuna ukuzimela ngizobe sengenza izinto ngami ngizenze izinto engathi ngizenzela mina umzalwane abuze zonke izinto umfundise lokhu uNkulunkulu akwambulela kona ukuthi umfundise nalokho afuna kwazi athi noma esehambile aphinde futhi abuye azobuza kuwena futhi ebeshiyile wathi uthunyiwe mawuthunyiwe kwenziwa yini ubuye uze kumina uzobuza kunina ngokuthi uthunyiwe uJesu ngoba mina ngibuze kumuntu so ubuye umzalwane azobuza ukuthi inyama yehagu inyama yengulube singayidla yini ngimthathe ngimbeke ngimchazele yonke into kwinqiqi umzalwane futhi usiyabonakala kwa status
usegolozela iBhayibheli leli engithi ngimfundisa lona abuza ngalo kumina usethena akakhathali ukuthi umuntu uthini noma umpostoli uPawulu uthini yena uma ethi uThixo inyama yakho ayingatyiwa unaye angatyiwa lo muntu lowo uma kukuthi umpostoli Pawulu wafika uJesu kuyena wazambula umpostoli Pawulu engazani abanye abapostoli umpostoli Pawulu wahamba wafundisa ivangeli elifana nelabanye abapostoli ngqo bese uthi wena uThixo ufuna ukuphathisa umsebenzi uthumile kepha wena uphikisana nompostoli Pawulu owayenomoya ingcwele wabona uJesu wena ukwazi ukubona uJesu uthi ufuna uJesu kepha uza kumina uzobuza izinto zikaJesu angiphathise zona njengoba ephathisa abapostoli wena uzothi abantu sebengayidli abangayidli yakho wayisela ngaphansi komthetho kepha uthumele uJesu ebubhekisa imbhalo kweqeqe umzalwane usethi manje abantu bene babhaphathizwe emfuleni kuphela ngokuba uJesu wabhaphathizwa emfuleni noJohane webhaphathisa emfuleni usho umzalwane seke sayikhuluma lento ukuthi akukho lapho eBhayibhelini kuthiwa khona wathi uJesu masingene emfuleni kuphela akubhalwanga kepha ngoba uzithumile uyayifaka lemfundiso okuhlakanipha kwakho bese uthi sibukela kuJesu uJesu ngibukela kuyena ngemfundiso bekuthi ngibukela kuJesu kufanele ngitshela amanzi aphendule iwayini waphendule iwayini kepha bengihamba ngamandla engwaniliwe angizami ukufaka into eBhayibhelini noma ngitshela abantu izinto ukuze kugcwaliseke okuhlakanipha kwami uma kubhaphathizwa kuthiwa uJesu uze ngamanzi negazi akhiwa ukuthi uze ngamanzi asemfuleni uthi uJesu ungabhaphathizwa ngamanzi nangomoya akashiya ukuthi amanzi asemfuleni uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ungengene embusweni kaNkulunkulu ukuze sikhombise nje izinga lokuhlakanipha ongaphelele la uma ethi awashisa radio yakho uma uthi lithi izwi ngamanzi kukhulunywa ngamanzi amanzi onke akhona emhlabeni nawaNkulunkulu why manje ngizomele ngiphethe ukuthi imaphi amanzi ekumele sasebenzise amanzi wonke akhona emhlabeni umhlaba wawugcwele amanzi umoya kaNkulunkulu uvunguza phezu kwamanzi kepha namhlanje ukuhlakanipha komuntu usekutshela uNkulunkulu ukuthi hayi abantu bakaNkulunkulu ngifuna ukubabhaphathisa emfuleni hayi ngoba bese babhaphathisa uthini bese babhaphathisa emfuleni emenzeni emanzini amile kanjani bangena umuntu olandelayo uthatha leyo mimoya manje ke lamanzi asenze kanje ngifuna senze kanje ngifuna siyenze kanje uma kuwukuthi emfuleni kunamanzi ayahamba futhi emoya ihamba namanzi futhi asiphinda siveze lithi iBhayibheli yonke imifula iphelela olwandle ayisho iBhayibheli ephulayo ngegcwala so kusho yonke le moya isolwandle futhi isolwandle kusho bonke labantu ababhaphathisa olwandle banemoya bayithathile yabona ukuhlakanipha komuntu ukuhamba kuphelele ukuhlakanipha komuntu ukuhamba kuphelele la uqonda kwakhe kuphela kodwa so uma izwi kaNkulunkulu lithi abantu bangena emanzini wena ucabanga lokho kukwena ukuthi amanzi amile imoya wangixaka mina ukuthi wena ukhipha imoya isale emanzini angikwazi lokho mina lithi iBhayibheli umuntu umoya uyaphuma undize wena nowakho emanzini ngidlala ngabantu yekani mongathi uya ngoJesu yeka umoya uphephetha lapho uthanda khona yayizothe iBhayibheli umoya uphephetha lapho ukuthi umoya uya lapho uthanda khona uyaluza udumo lwawo uthi uJesu uma umuntu ekhishwa umoya ngizothe
umoya okhishwa umuntu uyahamba. UJesu kuphela wathi umoya uyongena ezingulubeni, akekho omunye umuntu wakwathi umoya uyongena kuwo. So uma ethi uJesu umoya uphephethe nothanda khona, umoya noma uphumile uyahamba, lithi iBhayibheli uyahamba, ufuna indawo. Wena noma uhlele emanzini, uba wena usuthatha imoya ifake emanzini. Ubani? Uthi umbhalo ke, angibathi umanga labaprofethi, kepha bayagijiwe. Uma bebelalelile into ehlula abashakazalwane abazwani nokuhlala esifundisweni, bajahile, bajahuka abashumayeli, ukuthi nobufakazi ukuthi uJesu wakwenzelani, ubufakazi bakho kufuneke bufakazele ukuthi wena usafundiswa ukuthi izwi kaNkulunkulu liphile kuwena, bese uhamba ukhuluma ngoJesu. Ngeke uzofika uphikisane nabantu abafundisa iqiniso uphinde ufike uphikisane neBhayibheli bese uthi ufuna uJesu. Unenkinga. Nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahungayo, kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya. Isibonakaliso sikamoya. So umuvu lomoya othi abantu babhabhadiswe emfuleni kuphela, ngoba phela ke umoya uthi emanzini nesamandla. So umoya uthi emanzini, so amanzi kuphela ukuthi abantu awuphi ekutshela ukuthi wena sokuthi amanzi ahlala kuphi uloluza umuntu ocabanga ukuthi lento eshumayelayo nalento efundisa ayikho phela umphuphe ukuthi wazofika ukuthi umuntu uphendukile aphinde futhi mesebhabhadisiwe aphinde angene umoya osuphumile ngoba nomoya ubanjwe emanzini. Hayi ngeke. Ukuze ukukholwa kwenu kungeni ngokuhlakanipha kwabantu. Ukukholwa kwethu akumile ngokuhlakanipha komuntu, kume ngamandla kaNkulunkulu. Kepha izwi elisimisileyo ukuthi sikwazi ukuba izindaba. Izwi ilona elingeze ngakholwa mina. Angikholwanga ngokuhlakanipha komuntu. Ukuhlakanipha komuntu ngathi ngiyakulandela uNkulunkulu wakuvezela ukuthi angiboni kwakhe. So angikwazi ukuthi ngizoqhamuka namhlanje nemfundiso entsha engahambisani neBhayibheli ukuthi uJesu wabhabhadiswa eJordani. Akusho ukuthi sonke sibhabhadiswe eJordani, kwakumele basukela Jesu sabe sonke eJordani. Why wena umfuleni ongakini? Why ungayi eJordani? Futhi ke ufuna ukuvezela uJesu wangabhabhadiswe eJordani kuphela. But ngenxa yongazi nolwazi oluncane, yilona leli iBhayibheli lishoyo ukuthi abantu bayaphupha ngenxa yokuswela ulwazi. Kuze kwazi ukuthi thina amakholwa siyalwa ngezwi ngenxa yabantu abafuna ukubonga phambili ezintweni abangazazi lezi abangaziqondi. Ngakushumayele uJesu ngamqondo. Ake ngikuvimbe ukuthi ushumayele mina. Kepha into mawuzokhuluma engahambisani neBhayibheli ngizokutshela nje ukuthi ayikho lonto. Ayikho lonto leyo ngoba yini sifike sikhulume ngasese. Bese wena ufuna ukwenza izinto phambi kwabantu ezibhedayo. Sibe sikhulumile ngakuya iqiniso. Hayi ukuthi utshelwa kanye utshelwa kaningi. Phela ngithanda ukuphikisana. Ngithanda umbango ufuna ukuziveza ukuhlakanipha kwakho. Uma ungafuni ukwenza into ebhalwe phansi eBhayibhelini, yeka. Ngokuba yena uzobhimbisa abantu. Uzothi sebhabhadisiwe ngoba uzomtshela ukuthi hayi, bazofuna isigesi. Wena uma nokuthi ubhabhadisa abantu abaningi ngendlela efuna wena, hayi ngendlela efuna iBhayibheli. Wena ulwela ukuthi ubhabhadisa abantu abaningi ngendlela efuna wena, hayi ngeBhayibheli. iBhayibheli lithi ba amanzi. Wena ukhethile ukuthi uthatha ukuthi amanzi amile imoya isala khona sifisa ukwazi lokho. Ngokuba umoya kaSathane lokhuluma lokho. Ngeke uJesu lokhuluma lokho. uJesu akazasifundisa lokho leyo.
esizibeni nesemfuleni efana ngoba amanzi afika aqalama uvela afika hamba. Ngeke ngibabhadise ukuthi emanzini ahambayo ngokuba lawo manzi lawo ayahamba awanayo indawo esizinda lapho abantu bezongena khona. Namanzi akuswimi ngiphufutha ngona amanzi amile amanzi ahambayo ngoba ayarecycle. Kanti njani emhlabeni? Kanti njani? Abantu bafuna ukushumela kuJesu emva kwalokho bashumayela izinto abathandwa yibona. Le nto yokuthi umuntu ufuna babhaliswe amazina ahambayo emfuleni, imfundiso kaSathane le. Angeke yaJesu ngiyakutshela mina. Imfundiso kaSathane eyakho loo nto le. Kwathi behamba endleleni bafika emanzini. Bafika kuphi? Emanzini. Bafika emfuleni. Emanzini. Bafika kuphi? Emanzini. Ithi iBhayibheli ke. Bafika emanzini. Akusho ukuthi bafika emfuleni. Akusho ukuthi amanzi ukuthi kumele ahambe. Akusho ngeBhayibheli ukuthi amanzi kufanele ahambe uma uzobhabhatiswa kuwo. Incwadi izenzi Samuel 8 verse 36. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Bafika kuphi? Emanzini. Emanzini. Umtheno wathi bheka nanka amanzi. Wathi nanka ini? Amanzi. Asho nanka umfula. Nanka amanzi. Uthathe lapho lokho kwenzayo. Kwalani ukuba ngibhabhathiswe na? Uthathe laphi lokho wena okushoyo ukuthi abantu kufanele babhabhatiswe emfuleni. Emanzini, iBhayibheli lithi emanzini. Bekuthi emfuleni yaseJordani kokwamanzi. Umuntu bengene ngaphansi kwamanzi, lento kuthiwa iwuphawu. Onginike incwadi yokuqala kaPetru, sahluko 3. Incwadi yokuqala kaPetru, sahluko 3. Kusukela kuverse 19. Ehamba ngawo ukushumayeza omoya abasekuboshweni abakade bengalaleli lapho ukubekezela kukaNkulunkulu kubalindele ezinsukwini zikaNowe umkhumbi usakhiwa, abasindiswa ngawo abayingcosana okungukuthi abayisishiyagalombili. Ngawo amanzi. Basindiswa ngani? Ngawo amanzi. Okay. Enisindiswa ngawo manje. Nathi sisindiswa ngani? Ngawo amanzi. Sisindiswa ngani? Ngawo amanzi. Asiyasibheka ukuthi amanzi asho ukuthini. Qhubeka kayi. Enisindiswa ngawo futhi. Enisindiswa ngawo manje nani ngomfanekiso. Ngomfanekiso. Okungukuthi ngombhabhathiso kungesikho ukususa insila yenyama. Okusho ukuthi isono asihlale enyameni njengensila, kepha sihlala kulembeza bese sisebenzisa umzimba wakho ukuthi wenze isono. Kepha ukucela uNkulunkulu ngani unembeza omuhle. Wait, right, amfunde nosinjalo. Ukuthi lento kugelile ngathi inama levels lento yokushumayela. Akufanele uyizele ngokuphapha. Akufanele uqinela izwi kaNkulunkulu. Kufanele uNkulunkulu asebenzise umuzwe wena. Angiphambanisi nento ebhale phansi. uNkulunkulu akayena umlobi obiyaluyana. uNkulunkulu akabhali izinto ukuze sixabane ngezi. Ngapha ukuthi fanele kube khona ukwahlukana phakathi kwenu ukuze kubonakale ekuyibona bona. Mina ngizigqaji mina. Kepha iBhayibheli lona engihamba ngalo limile futhi aliguquki. Lithi iBhayibheli fanele bavale imilomo ngoba khuluma izinto abangazazi. Ngiyakhuluma ngikhuluma izinto engingazazi. Kumnandi into ememeza ngoJesu. Ayikho inkinga. Kepha masuza eBhayibheli khona lethi ubumvangeli. Ubumvangeli akusho ukuthi sowazi iBhayibheli. Bekuthiwa umfundisi umuntu osazi iBhayibheli. Bekuthiwa umphostoli umuntu ophethe umyalezo ophuma ngoJesu. Bekuthiwa umprofeti umuntu othole izwi uNkulunkulu uyadlulisa. So ubongani usifuthi ugada abantu ngezwi. Kepha umvangeli uhamba umemezela uJesu akusho ukuthi uzomazi ubani. Ingakho kwathiwa kwakhetha umuntu othi 7 ayinomoya ongcwele. Kuthiwa abavangeli babehambe beshumayela ivangeli kepha babengaphansi kwalo ngomoya ongcwele.
kwaze kwafika abapostoli kwayimanje bezobabeka izandla bagcwele ngokwengcwele mehluko yilo. So musani ugijima ehlisani izinga lesipidi, ehlingani lesihlalo esiphakemeyo. Enisindiswa ngawo manje nani Sisindiswa ngamanzi uma sikholwa yizwi siphenduka lithi iBhayibheli-ke ngena emanzini njengophawu lokuvuma ukuthi wena ugezwe, kepha kugezwe insila ngaphandle uphawu lwalembeza wakho ukuthi wena uyavuma ukushintsha ngokomfanekiso okungukuthi ngombhabhathiso ngokomfanekiso okungukuthi ngombhabhathiso kungesikho ukususa insila yenyama, Yes. kepha yes ukucela uNkulunkulu ukumkwenza uNkulunkulu somungenamanzi kufa umuntu omdala noma nje besecela unembeza omusha omuhle kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyavuma ukuthi ngifuna ukwenza lokho okufuna kuwe, ngifuna ukuyenza indazo yakho. Ikusho lokho uma sishumayela ivangeli umzalwane ehlabe ngenhliziyo ephenduka. Lithi iBhayibheli phendukani nibhabhathiswe. So ukuyobhabhathiswa ukuyobulala umuntu omdala ngamanzi. Yabo kuwuphawu usemavuka khona lapho emanzini uphinde uqhubeke nesono sakho. Kusho ukuthi lokubhabhathiswa kwakho akusho ukuthi uma inhliziyo yakho ingaphendukile, uma unembeza wakho ungaphendukile. Yesu nto leyo mase bonile futhi akushikho isidingo sokuthi uzobhabhatiswa njalo engasingcole ngaphandle ngokuvuka kukaJesu Kristu. So ngokuvuka kukaJesu Kristu nawe uyavuswa ngokomoya. Ukuba umoya wakho usuzoba umoya kaJesu ngokuba imfundiso kaJesu yona ebalulekile. Ave kubuhlungu ukufuna uJesu endaweni errong, ukholwe uze uthule. Bazalwane ngihlezi ngixoxela mina isifundiso esiphilileyo isona esiwuphiye. Kunezinto ezimfihlakalo la eBhayibhelini ezingeke zafundiswa umuntu ukuhlakanipha kwakhe, kepha lezo zinto kufanele zihambwe nomoya oyingcwele. So ukuthi ukhumule ibhlukwe, washisa amawigi, wakhumula izigabhezana, wagqoka impahla ezinde, kepha imfundiso ungenayo ephelele, uzophinde futhi uhambe nayo esihogweni. Yonke lento usungenzile ngoba kunezinto abantu abamaleva kwe-pulpit ngisho abantu besifazane labo bashumayela bathunyiwe. Uzokhona kanjani ukuthi abantu bathunyiwe ngokuthi bonke abantu bafuna bathunyiwe? Abantu bathi awamphikisi uJesu uzobahlulela. Cha, iBhayibheli iyatshela nje ukuthi ubani uthunyiwe ubani ongathunyiwe. Awumphikisi mina ukuthi ngizomlwisa umuntu uzomtshela. Mina ngeke ngifihlele ngiyabona lokho le. Uma wenza kahle ngizokutshela nje akwenza kahle. Futhi unamanga ngizokutshela ukuthi unamanga. Yeka amanga. Wena ungangizonda mina, ungangibuka kabi mina. Ngoba yini wena inhliziyo yakho elikhulu ufuna ukuthobeka. Nami ngiyafunda izinto eziningi. Hayi ukuthi ngazi konke. Kepha kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi ngambuleleke izwi. Abantu abaningi lonto abayibukela phansi abazitshela ukuthi nabo bangayenza. Bese emva kwalokho baqhize nje le isho njalo incwadi unginike le ncwadi le incwadi yesibili kaTimotheyu. Incwadi yesibili kaTimotheyu sahluko 3 kusukela kuverse 6. Ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezidlini bethumba abesifazane abasindwa yizono. Bethumba abesifazane kulabo iBhayibheli liyathi kulabo ukuthi abantu labo abangenakho ukuqonda bagcina sebehambe bethumba abantu ngemfundiso ezidukisayo. Ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezidlini bethumba abesifazane abasindwa yizono, beqhutshwa yizinkanuko eziyizinhlobonhlobo. Beqhutshwa izinkanuko eziyizinhlobonhlobo. Bafunda njalo. Kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Akufinyeleleki kubona ekutheni bazi iqiniso. NjengoJana noJambo bamelana noMose. Kanjalo laba bamelana neqiniso. Kanjalo laba bamelana nani? Neqiniso. Abantu abonakele ingqondo. Abantu abonakele ini? Ingqondo. Yebo.
enkolweni bayahluleka ukulandela iqiniso. kepha abasayi kuqhubekela phambili Ngeke bakwazi ukuqhubeka. ngokuba ubuwula babo Yebo. buya kuba sobala kubo Ubuwula bonke babo buzovela, buzobonakaliswa. njengokuba babanjalo nobabo Njengoba nabanye abantu ababehamba ngezwi bengafuni ukulalela izwi, balimala endleleni. Kuyinto leyo ezokwenzeka namanje ukuthi abantu balimale okukholweni ngenxa yokuthini lento yokuthobeka abafuni. Ithi incwadi lapha kuMahubo sahluko 34 verse 4 bese uphinde ungiphe futhi amaHubo ithi sahluko 29 awufunde sahluko 34 ngamfuna uJehova uyafunwa ke uJehova yayizolo nto leyo esifundisweni sakhe esiphilileyo uyafunwa uJehova. So ngamfuna uJehova wangiphendula uNkulunkulu yabona ngimngane ngini la mina ngizokwane ngikhona ngabe ngifuna iBhayibheli ngathola ukuthi uSolomon waya kuNkulunkulu uNkulunkulu wafika kuyena ngephupho wathi yini ofuna ngikwenzeleyo wathi uSolomon inkosi wena owenzela ubaba umusa ukuthi abuse isizwe lahlala sobukhosi so beke mina manje ngizokwazi kanjani ukulawula nabantu. So Nkosi ngiyacela unginike ukuhlakanipha nokuqonda ukuze ngikwazi ukwahlulela abantu bakho. Uyabizwa leyo ukuze umuntu ufuna yini ukuhlakanipha nokuqonda ukuze akwazi ukuthi izwi likaNkulunkulu alisebenzise phakathi kwabantu. wangikhulula kulo lonke uvalo lwami uNkulunkulu wayesemnika ukuhlakanipha wathi ngoba akufunanga ukufa kwabantu nezitha zakho nengcebo sengizokupha-ke ingcebo ngaphezulu kepha into engigqamisayo ukuhlakanipha nokuqonda uNkulunkulu akunika labo abamfunayo. Uyafunwa uNkulunkulu nawe uyazithoba ngaphansi kwesake sikaNkulunkulu ukuze wenze intando yakhe. Ezindaba babheka kuye phezulu basebebheka kuye phezulu bakhanya basebekhanya ubuso babo abusoze bajapha wabheka phezulu wakhala. Ukukhanya kobuso bakhe kusho ukuthi kuzokhanya njenge-light, ukujabula, intokozo yokuthola impilo ukuba phela ubuso umuntu bediniwe ehlilile. Uyabona ukuthi uguqubele lapha nginezulu beguqubele uyabona ukuthi hayi cha abantu belibalele ekuseni bathi lizoba lihle namhlanje babone kuphi ekuseni livuleke amafu engekho isibhakabhaka sihlaza ucwele. So lobuhle lobu okuvela ngentokozo yokukhonza uNkulunkulu ngenhliziyo enhle ejabulile ungamkhonza uNkulunkulu ngenhliziyo esokolayo ungabaze awumkhonza uNkulunkulu unjani. Ungamkhonza uNkulunkulu ubufuna izimpendulo ezifunwa uwena ezingahlangene naye. uNkulunkulu umkhonza ngokwazi ukuthi uNkulunkulu wakho wakudala wakubeka emhlabeni wabeka izithelo nemifino wakwakhela yonke into wakubekela nomyalelo wokuphila uvuma ukuthi izwi lakhe limnandi noma ngabe kuthiwa izimo ohlangabezana nazo empilweni zinjani kepha uNkulunkulu usanguye usamuhla kaguquki usakuthandile usenze izulu libalele usenze ngokubale usakwazi ukuthi akufikisele ubusuku akwazi akufikisele imini usanokuphila ukunike impahla zokugqoka indawo yokulala unokudla. uJehova ungumalusi wami uJehova ungumalusi wami uJehova ungumalusi wami umalusi umuntu obhekelelayo angikwaswela ongafuni ukuthi unyawo lakho lushelele. Uma kufika izimpisi uyamliyela uyamlwela njengoba uJesu athi ngingumalusi. Yayizolo le ungumalusi Jesu ungumalusi izwi lakhe liyakuvikela ezimweni. Kunabantu abasetshenziswa uSathane kepha uNkulunkulu yena umoya wakhe uyakubiyela ngomlilo ukuthi izimo zingafinyeleli kuwena.
noma zifinyelela kwayena aphinde futhi akulungise akwelaphe. Ezolo nto leyo lithi ulimazile futhi uyapholisa ukuba nangu uJobe walimala uJobe, walimala inhliziyo uJobe, walimala umphefumulo uJobe, walimala inyama uJobe, kepha ukholo lwakhe uJobe lamenza wama kwaze kwaba segcineni. Kwathi konke kumlahlekele uNkulunkulu wakubuyisa kwakuningi kwangaphezu kwalokho kuqala. Ngokuba yini? Uhlola yini inhliziyo yakhe, ukholo lwakhe. Lithi kukho konke uJobe ukuhlupheka kwamehlela azange aze amqalekise noma amthuke uNkulunkulu kwaze kwaba segcineni. Ngikholo lokho bekithi mina uNkulunkulu ngimkhonze ngenhliziyo ejabulayo. Wazi ukuthi uma udlula ezimweni noma ezintweni odlula kuzona, uNkulunkulu uvumile. Akasithembisanga ukuthi ngeke size singene ezilingweni. Izilingo zikhona, ingakho singabantwana bakaNkulunkulu ukuze sikwazi ukwahlukaniseka ukholo lwethu. Ukuthi uma kufika izimo ezinzima, uzoya kubani? Uzoya kubantu noma uzoya kuNkulunkulu? Uzozama ukusindisa noma uzokhala kuNkulunkulu? Ukuba bonke abazama ukusindisa bazolahlekelwa ukuphila kwabo. And bonke abalahlekelwa ukuphila kwabo ngenxa kaJesu Kristu kulo mhlaba bazozuza ukuphila kwabo okuphakade. Ukuhlangana kwami akuncekile kumina, angazi lutho kuhlezi ngibatshela abantu. Ngokwami angazi lutho, angizazi mina. Ngazi izinto engizibonayo, kepha mina uqobo lwami angizazi. Ngoba ukuba ngiyazazi ngabe anginayo imibuzo. Ngabe ngiyazi ngabe ngazi yonke into. Kepha ngoba ngazi lutho, nginemibuzo. And loyo mbuzo ayibheki kumina. Nginoma ngizibuza, ngisuke ngasazibuza mina ngisuke sengibuza yena nami ngifundisela uNkulunkulu ngesikhathi. uNkulunkulu uyayazi into onenkinga nayo ngaphakathi. Uma ethi ngamfuna, ngamthola, uNkulunkulu ufunwa ngokukholwa. uNkulunkulu umfuna ngokukholwa. Okusho ukuthi abantu abenza uNkulunkulu khona imibuzo abanayo, badinga izimpendulo. Ngeke uzomfuna uNkulunkulu uma engqondweni yakho kugcwele imali, kugcwele izifebe, kugcwele utshwala, kugcwele ugwayi, kugcwele uthakathi. Ukuba impendulo zakho zike emalini, ubona ukuthi impilo yakho iphelele ngoba naku unemali yonke noma uyayifuna imali. Ubona ukuthi impilo yakho imnandi ngoba naku izifebe zikuzungezile. Uma uza uNkulunkulu usobuza ukuthi uNkulunkulu lento ngiyayenza ngiyafundiswa kahle. Kuthiwa yini? uNkulunkulu akutshela ukuthi uyabona impilo ephilayo akuyona lempilo ufuna ukuyiphila. Ayingakho ukuthula, ayingakho uhlezi uhlukumezeka enhliziyweni. Awunawo ugwayi sophethwe ikhanda nestress esingenamsebenzi. Awunawo umuntu ofazi ozolala naye usuphethwe istress esingenamsebenzi. Hamba ufuna umuntu wesifazane uma ungabathola hamba ubuka amavidiyo ucathi kange ngomphambili wakho. Ngoba yini lento le ibambile leli demoni lokuthi uzama ukugcwalisa ukuphila kwakho noma injabulo yakho ngento ezokulimaza futhi egcineni. Akekho ufuna ukushada noma wengane. Akekho futhi ufuna ukushada nobaba wezingane noma wengane abaningi. Lapha abantu bambezalela abafana ngaphandle komshado. Lapha abantu bambezalisa izingane zabantu ngaphandle komshado. Bebekhuluma imilomo ibingane ngazukhona abayazi bengazeli lutho. Ufuna isandla esibhedayo. Athi usiko labantu akukho usiko labantu kuphela. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumfazi wayo. Azangazi ukuthi indoda yona yoshiya uyise nonina inamathele entombini yayo. Angibalahle abantu asebenzela abanezingane, kepha ngiyazi kahle ukuthi nawe usemshadweni nalezi ngane nje awujabulile ngoba ufisa sengathi lezi ngane ngabe wazisula emshadweni. Kepha usengakwazi ukuthi uguqule lokho, ufundise ingane yakhe indlela efanele. Kepha anifuni ukwenza lokho. uNkulunkulu uyafunwa
awumfunde mphakamo, umfunda ngokuthobeka. uNkulunkulu ufuna abantu abalalelayo. uNkulunkulu ufuna abantu abaqondayo. Angijwayeze nje indaba yokukholo. Incwadi yamaRoma lebekivulile. Sahluko 4. Ngifuna ukukuvezela ukuthi kusho ukuthini ukukholo. Ngakho-ke siyakuthi uzuzeni u-Abraham, ukhokho wethu, ngokwenyama na? Ngokwenyama yini ayizuza u-Abraham? Ngokuba uma u-Abraham uhlehle kancane. Kuyona le ncwadi le yamaRoma sahluko 3 verse lokugcina noma verse 2 ngasegcineni. Verse 29, kume uNkulunkulu ungowabaJuda kuphela na? Ngabe uNkulunkulu wamaJuda kuphela na? Kasiye nowabezizwe na? Akuyena yini uNkulunkulu wabezizwe na? Yebo nowabezizwe. uNkulunkulu wabo bonke. Uma impela uNkulunkulu emunye, Uma uNkulunkulu eyedwa oyakulungisisa abasokileyo ngokukholwa nabangasokile ngokukholwa abasokile ukukholwa abangasokile ukukholwa. Yonke into uNkulunkulu uza kuyilungisa ngokholo. Bese thina bawaloko. Ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Cha nakanye. Umthetho umile ubusebenza kunabade bosebenzisa. Yebo bese kufika isikhathi sokuthi ugcwaliswe. Akusho ukuthi umthetho unamandla ngokuba usindise abantu abaningi. Yebo manje simthole umusa wokukholwa ngaphandle komthetho. Kodwa siyawuqinisa umthetho. Yebo manje ngizogcwalisa, angizange ukuzobhubhisa. Ngokuba ngaphambi ukuthi kuze kudlule izulu nomhlaba akukho nelilodwa igama nechashaza okukhona la emthethweni okungeke kwenzeke ngaphambi kokuba izulu nomhlaba kudlule. Futhi ayikho into esusiwe, kugcwalisiwe. Esikhaleni sokunye kufaka okunye, esikhaleni sokunye kwafaka okunye. Bese ke emva kwalokho ithini-ke? Ngakho-ke siyakuthi uzuzeni u-Abraham ukhokho wethu ngokwenyama. Isiyawela isiya ku-chapter 4 verse 1. Yini-ke esingathi uzuzile u-Abraham ngokwenyama ukhokho wethu ngokwenyama? Yes. Ngokuba uma u-Abraham walungisiswa ngemisebenzi. Imisebenzi uyithole ikuphi ufike eqala? Imisebenzi noma yizwi? Right? Yizwi. So uqale ngokukholwa. Wayesenza imisebenzi yokukholwa. Wayesenza imisebenzi yokukholwa. Okhombisa ukuthi uyakholwa kufike izwi kuqala. So wena uzoqala ngomthetho ungalikwanga wona uthi ngeke uzifikelele la ekukholweni. Ibuhlungu-ke yabona into yonke ijulile. Ijule ngale ndlela le ukuthi ungayibuka ilula nje umuntu ufuna iBhayibheli uthi hayi ilula le. Okwakho lo nokucabanga ukujayele ngathi yabona mase kuthiwa kuziwe eBhayibhelini kunama-levels. Kuyokuthi ufunde kanjani umfundisi obani. Ingakho uJesu bebuza athi-ke ithi imibhalo nifunda kanjani imibhalo? Bathi hayi sabona ukuthi athi nifundile. Uthi inkinga yenu niyaphuma endleleni niyona ngokuba amandla kaNkulunkulu alwazi. Incwadi ngokukaJohane sahluko 5 verse 19. Khona uJesu waphendula wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, indodana ingenze lutho ngokwayo, kuphela lokho ebona uyise ekwenza. Ngokuba lokho akwenzayo yena nendodana iyakwenza kanjalo. So uma operator ngomoya oyingcwele kuyaphela ubuhleli. Yokuba ubuhleli kuyaphela. Ngokuba mase operator ngomoya oyingcwele kuyaphela ukuthi usisi wami lo umkami lo ingane zami lezi imali yami le kuyaphela bese operator ngomoya oyingcwele. Sekumele kubonakale-ke manje umoya oyingcwele usebenza. Sekuphelile ngawe ngokuba awusazenzeli okwakho usebenza lokho ufuna ubani yilo uNkulunkulu lo othi uyamsebenzela. Ingakho uma uzokholwa uNkulunkulu ufanele uhluke. Ungafaniswa. Bethu umzalwane kuthiwa awuyafana nabazalwane balapha.
umuntu abalandela uthi abazalwane abahlati abazalwane abawufube yapha kancane ufaniswa nabantu abakuyibona bona kukancane kuthiwa uyabona ukuphumela ivangeli labantu akulona lakhe ngokuba simoya munye kepha kuvele lazi naye lo Johane kuthiwa ivangeli lika Johane ngithi njengoba kuthiwa futhi ivangeli umthetho kaMose kepha kaNkulunkulu kepha ngokuba waziwa ngobani ingakho kuthiwa lo uze ngombongo kaEliya ukuthi uJohane ubhapathiza ngokuba sebekhuluma abantu bethu bazamumisa abapostoli bakaJesu bashumayela abaFarisi abasebenzi abaphristi bamangala bethi ngeke nabantu ngoba bafundanga nje base bakhumbula ukuthi babelo Jesu ngoba lo Jesu bazibuza bathi ngoba lo muntu akafundile nje akayazi impala uzikhuluma kanjani lezi kanti okamoya izinto zikamoya mzalwane azifani lezithu awumathiwa saphekisana neBhayibheli ngokwenyama ngabe ngifuna mina ukuba right but iBhayibheli lona lithi makube ukuthi wonke umuntu umqambe manga kepha uNkulunkulu kuphela uqiniselayo so lento yokukholwa-ke ku-Abraham ivele ngokuthi uqale wezwa izwi ukwenza imisebenzi yokusoka yokwenza imihlatshelo uyenze egcwalisa lezwi elifike kuyena uma lolo zwi lelo selimtshela ukuthi angabuza ukuthi manje lokuyaphi ngokuba kusayizwe lilodwa so uma izwi loNkulunkulu uzogcwaliswa lokhu obekwenziwa ngaphambilini angikwazi ukuthi manje lokuyaphi uyagcwalisa nje ubusaWuNkulunkulu uma athi wayedla ngulube namhlanje ithi idla konke ngizothini manje wathi uthi idla konke nje uyena nje ungakudla uyena uthi uyabusisa manje konke kuhle uNkulunkulu ofanayo lo owayekhe ambuka right isifihlakalo uNkulunkulu angiphawu lamanye kubantu bonke abantu abakhona emhlabeni uthatha uAbraham ngenxa lo amenze isethembiso amhlukanise amnika umthetho yezolonto akabusisi bonke abantu ubusisi uAbraham nabantu abazophuma ngaphansi kwakhe angithi abanika umthetho ngenxa kaJesu ubusisa abantu bonke akusekho uAbraham sekunoJesu usebusisa abantu bonke so uma wayethe kubantwana bake-Israyeli bengayidli ingulube namhlanje maJesu ubusisa yonke into uthi idlani bonke uphumelele uyena usitshela ukusenzana angimtshela uNkulunkulu ukuthi akenzeni wazithalalisa lezikhathi zongazi ubusise indlu kaJakobe ngenxa kaAbraham nangaye futhi uIsaka benoJakobe kepha ngoJesu umhlaba wonke nezilwane zonke lezi bethu bangazidli uthi idlani konke ngokuba konke likudala kusisiwe kuyizwi enkhulume zonke lezi zinto lezi kepha uma ungakholwa yini ongakwazi ukuthi uyishumayele uma ungaqondi njengoba iBhayibheli incwadi yabaRoma sahluko 10 izibuzo isahluko 10 verse 13 ithi-ke okufundele yona ngibabusisiwe abashumayela indaba ezinhle bese siyabhala incwadi yabaRoma sahluko 10 sura verse 13 oqala verse 1 ufuna ukuthi uqale ngeverse ukuthi yini eniyenzayo ngendlela engacacile bazalwane ukulangazelela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo kungukuba basindiswe kuba abantu basindiswe ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu ngiyabafakazela lo mfowethu okhuluma ngaye angifuni ukubiza ngegama ngoba angimazi ukuthakathaka abantu kungakanani ekholweni so uzosikana imali anisamncane ngiyamazi so kusayinhliziyo yami ukuthi ngelinye ilanga afinyelele ukukholweni okuphelele so ngizogqoza igama lakhe ukuba bekuwumuntu ozitshela ukuthi uNkristu bengizomdalula igama lakhe kepha ngenza umusa kaNkulunkulu ngithi-ke ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu ninentshisekelo yokukholwa kodwa kungeke ngokuqonda kepha ukuqonda akukho ngokuba bengakwazi
ukulunga kukaNkulunkulu. Ngokuba izinto ezijulile zikaNkulunkulu zincashele lalela kumina kenze uNkulunkulu angifihlele into. Yangizwa ngithini? Kuyenzeka uNkulunkulu angifihlele into. Yini lenze ukuthi uNkulunkulu akufihlele into na? Ufuna ukuthi aveze, ufuna wena uveze ukulangazelela kwakho. Uzofukuza ufune ukhona kaNkulunkulu uyithole leyo nto bese ubona manje kaNkulunkulu. Mawuzoxoxa ukuthi izinto zikaNkulunkulu ke ziyaflowa nje kamnandi akunjalo. Kuyafukuzela ukukholwa. Baningi leyancwadi le ufuna uverse 13 sengizokuvezelile. Ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi. Bonke bayakukhuleka egameni lenkosi. Bayakusindiswa. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga kuye na? Singenzeka kanjani ukuthi ukhuleke uNkulunkulu ungazange uzukholwe kuye? Lokho Abraham ukhulunywa ngaye lapha. Wakholwa Abraham wayesenza intando kaNkulunkulu. Manje wena mawuzofika ufuneze uJesu ke ungakholwa ke uzokhuleka kanjani ke? Uzothini ke? Uzothini impela uzokhuleka kumuntu ongakholwa ke? Bayakholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Uzobese ukholwa kanjani wamzwanga uJesu? Ngoba uJesu omamkelile kanti wena. Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Lokuzwa kwakho ke uzozwa kanjani kungekho umshumayeli othunyiwe uJesu? Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Nawe wena oshumayelayo ushumela kanjani othunyiwe? Yebo kulontshiwe. Ngoba kubhalwe phansi ke lokho esokutshela bona. Yeka zinhle izinyawo. Yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli. Awuvale lapho qedile. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli. Incwadi ezenzo 2:8. Wewe incwadi engifuna ungivalele ngayo lapha kwincwadi yaMahubo 27. Mahubo 27. Othi 27 akithi. Incwadi yaMahubo isahluko 27 verse 14. Lindela uJehova. Nayi indaba lekhona engifuna ukukhuthaza nayo. Lindela uJehova. Inhliziyo yakho uqine. Lindela uJehova uqine. Inhliziyo yakho ime isibindi. Uhlale ekulindeni. Yebo, lindela uJehova. Yebo, lindela. Hlala, ufune bese uhlale ulinde. Musala ujaha. Izinto zikaNkulunkulu azijaha, akho competition. Umncintiswano wokuthi uhlale ukhuleni lwakho uze kufike isikhathi sikaJesu. Hayi ukuthi uncintisana nabanye abashumayeli noma abanye abavangeli noma abanye abafundisi noma abazalwane cha. Ukumncintiswane uyagijima wenze imfanekiso futhi ukuthi ukumncintiswane not ukuthi uncintisana nabanye abantu. Wena uyagijima ugijimela ukukomeliswa. So ugijima kwakho ke akungabe sikuphazamisa abanye abantu imfundiso engalungile. So uma umbhalo uthi phenduka usho nawe losuthi uyazi waphambuka endleleni phenduka nami ngiyaphenduka uNkulunkulu akulungise. Utheni umbhalo sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani na? Wayesethi uPetru phendukani yilowo nalowo aphapathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Fanele ukwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Bonke abantu abafuna ukuhamba ngeqiniso bazophenduka babhabhadiswe emanzini. Hayi emfuleni, emanzini. Mekhona umfula ngakini ungena kuwo. Bekhona isibunguphulu zongena kuyona. Ngoba abantu bathi bebesibona sibhabhadisa bese bavuka umoya. Banomona abantu. Bese bafuna ukuthi baphendule abantu esesibashuma izili ivangeli ngamandla kaJesu benza intando yabo. Musala ukuqhubekisa abantu. Ngabhabhadisa kusibunguphulu sesibhabhadisile futhi abantu emanzini ahambayo nasemfuleni. Sababhabhadisa ngobhabhadisa ngisho bekhona ubhabho omkhulu ongenze ukuthi umuntu angene emanzini athwele wonke. Angabhabhadiswa nalapho.
So le nto eyenza umuntu olifaka la umsangano umbhedo lo nto le iyeke futhi sikhubekise phakathi kwabazalwane. Abantu abafuna ukubhabhadisa baza kusithinta kule mniningwane ebonayo eBhayibhelini. uNkulunkulu uza kuyenza indlela yokuthi sifinyelele kuwena, sikwazi ukuthi sikubhabhadise uphile lempilo yabele uNkulunkulu ngokusho kwembhalo. Le mniningwane esibekile ukuthi ku-screen nakwi-email address uzwena ozoyisebenzisa. uNkulunkulu emuhle, siphinde sibonane futhi ngokuzayo egameni likaJesu Kristu. Sibale uNkulunkulu. Baba, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyaphenduka moya ngcwele, siyacela intethelelo, siyacela Nkosi Jesu singahambi ngokuhlakanipha kwenyama, uNkulunkulu namandla, izwi lakho libe lingafakazeli ungalungi. Siyacela Nkosi ngokuba imidlinzo yomuntu yazile kusukela ebusheni bakhe ukuba Nkosi ayilungile, wena uNkulunkulu wazisola ngokumdalile umuntu. Siyacela uNkulunkulu ukuba sesithathile isinqumo sokuthi umuntu omdala wakhe ngonyama Nkosi simbethele ufile ngokukaKristu Jesu, kuba kungaphili umuntu Nkosi kepha kuphile izwi lakho ngaphakathi kithi, kuphile wena moya ngcwele uzikhazimulisele ngakho konke oyikho. Siyacela uNkulunkulu namandla ususe konke ukuhlakanipha ukuyize lenyama ukuba wena moya ngcwele ukuhlakanipha ukhuluma kwabahlakaniphileyo kepha hayi ukuhlakanipha kwalelizwe Nkosi ukuza ekubhujisweni, kepha ukuhlakanipha okusuka kuwe uNkulunkulu wethu, uhlolisiswa ngokukamoya, uhlolisiswa ngezwi lakho elithembekileyo elingcwele. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba nalesifundiso sanamhlanje sifinyelele kubo bonke Nkosi abantwana bakaNkulunkulu abakhethile ukuhamba ngeqiniso, sifinyelele kubo bonke Nkosi nalabo abaphaphazile eqinisweni baphendukele emangeni, ududuze Nkosi izinhliziyo zalabo Nkosi abafika balimala ngokuzwa izimfundiso ezifundisayo, baqine ethembeni, balinde njalo isitha uSathane ongummangaleli wabazalwane, beqinile okholweni nasezweni lakho moya ngcwele, egameni elihle lenkosi uJesu manje